Ngibona bafethu, so namhlanje ngizoshaya ama-player ratings. Ngizoshaya ama-player ratings we-Orlando Pirates. Izolo kade idlala ne-Stade Abidjan. Njengoba kade bedlala nje ne-Stade Abidjan, bawina ngo-3-0 besidlala home. Le win le isithathile yasibeka esicongweni. Right now so number 1, Al Ahly number 2, mase kuthi CR Belouizdad ibu number 3, mase kuthi Stade Abidjan ibu number 1 lapha. Yabo izansi. Yabo igame ezolandela ku-Champions League so idlala ne-CR Belouizdad so bedlala home. Leyo it's a must win game because mesiyiwina so bese siqualifyile for knockout stages. Yabo kahle kahle igame izodecide ile game leso idlale. Igroup izodecide ile game esoyidlala ni Al Ahly. So njengoba ngizoshaya nje ama-player ratings egame eyizolo. Epaleni uSipho China ungidlelele kamnandi izolo. Sipho China ungidlelele kamnandi izolo. Yena uSipho China ngamnikeza 7.4 rating. Yabo. Sipho China bafethu usekwazile ukudlala kahle ezilo goalkeeper esimthembayo. Uyakwazi ukuyicalma down. Methola nje ibhola emuva atatazile. Uyakwazi ukurelax abamba ibhola aphase ibhola. Yabona ama center back uyakwazi ukudlala ama center back akho. Uyakwazi ukudlala ama defender akhe. Uyakwazi futhi ukwathethisa. Yonke isidingayo ke leyo sidinga leadership. Ibhande lisengamfanele uSipho China. Sibe nje neqiniso bafethu uSipho China lisengamfanele ibhande. Mhlawumbe ungangitshela kuma comments ukuthi ibhande liyamfanele noSipho China noma limfanele. Yabo noma athola ipressure eningi mase athola ibhande, but for me uSipho China uselo umdlali olideserve ukugqoka ibhande leOrlando Pirates. But again that's a story for another day. Size kuma center backs wami, ama center backs wami adedlala izolo, odedlala bani uSesane benoSibisi. Ngizoqanga uSesane ungidlalela kamnandi izolo. Sesane ungidlalela kamnandi so yena ngamnikeza 7.3 rating. 7.3 rating because udlale kamnandi bafethu. Asibe nje neVAR udlale kamnandi umjidi ube defend. Sitholile i-clean sheets izolo. Ngenxa yabo labajida lawo mase ngiza kulo mfethu lo uSibisi yena ngamnikeza 6.9 nothing major because labadlali adidlana abade bengasineze threat ngaleyo ndlela. Yabo ade bayasineze threat ngaleyo ndlela so uSibisi ngamnikeza 6.9 mase ngiza kwi right back yami. I-right back yami izolo ngafuqa amanga. Yabona futhi izolo uVan Rooyen loya number 10 loya wale team Stade Abidjan ade bukisa ngoVan Rooyen izolo. Yabo so uVan Rooyen naye ngamnikeza 6.9 because ade bebukisa nje ngaye lo mchida vese. Loya number 10 lo dayile ekhanda. Yabo so ngamnikeza u6.9 Van Rooyen. Mele asebenze mfethu ukuthi mezomaka angavelezi aze ngobuso ukuze abadlali aba-quick bazomlahla phansi. Yabo so mase ngiza kwi-left back yami ngidlalela kamnandi left back yami mfethu uDion Hout izolo bafethu ubeyideserve the man of the match. I don't know who got the man of the match. I didn't see. Maybe wangitshela ama-comments mobonile but now ubeyideserve man of the match izolo. uDion Hout ngamnikeza 8.3 out of 10. 8.3 player rating yakhe out of 10. Mase ngize eswini kudlale uDlamini benoMakhehleni Makhawula. Khehle. Makhehleni Makhawula ngiyena ngizothini? Udlale kamnandi umjida so mina ngamnikeza 7.5. Ngamnikeza 7.5 out of 10. I wouldn't give him a higher rating but I would give him a 7.5. Yabo it's not that angimthanda uyadlala lo mjida lo. He's one of those guys abadeserve na izolo igame izolo beyideserve man of the match but ke ngamnikeza u7.5 based on indlela ade ngimbuka edlala ngakhona. Yabo akawenza ama mistakes athini. Yabo udlalile nje umdida into emnandi. Omunye umdlali adlale naye eswini uDlamini udlale kamnandi ke na uDlamini bafethu izolo. uDlamini nyamazi nonke bafethu angifuni ukuchaza kakhulu uDlamini. Yabo so uDlamini ngamnikeza u8.3 ukabe uDlamini. Yabo ube eda lapha phambili. Angazi nawe bebedlala i-double 10 iMenotito. Kunento nje ade yenzakala lapha. Inesosati khona. But ke ngamnikeza u8.3 mase siza kuTito Maswanganye. Tito Maswanganye izolo indlela adlala ngakhona that's a different Tito Maswanganye compared to the other games esijwayele ukumbona ewadlala Tito Maswanganye. Yabo so that's a different Tito Maswanganye bafethu. Umfana wakhuphulile masukisa afile ukuhlala ebenchini kumfundisile ukuthi kahle cha ndoda mina ushintsha indlela zokwenza. Yabo so izolo yabo ufikile wazodlala mfethu njoba sijwayele ukumbona edlala udlalile izolo yize kube khona lawo ma mistakes lawo ma chances awamisile. Yabo there were many chances awamisile Tito Maswanganye but ke akusenani mfethu yena ngamnikeza 8.0 rating out of 10. Yabo 8.0 rating out of 10. Mase siza kuma wingers wami ngiqale ku right wing yami uNkoda. Kulo mjida izolo mfethu kuyikona ukuthi umjida agcina ukukora igoli. Angazi indaba mfethu umele abuyele mfethu ku score sheet mfethu siyafuna ukumbona uNkoda ebuyela ku score sheet. Izolo uShamasi stay 2 izolo mfethu yena ngamnikeza 8.2 rating. Player rating yakhe ngamnikeza 8.2. Mase ngiza kulo mfana lo odlala ka left umfuking bafethu angifuni ukukhuluma kakhulu ngoMfuking. Yabo eveminya izolo
ubengekho yabo bengekho that influential but udlalile umjida and I was happy. Almost the whole squad played well izolo. So yena umfucking naye ngamnikeza 8.0 yabo 8.0 out of 10. 8.0 out of 10 mase ngiya phambili kuMabasa zothini uMabasa avela kuMabasa kwigame yezolo yize beyithola iservice but ayisebenzisanga yabo. I don't know, maybe le team adedlala nayo umfundile noma uyena umfana obengawasebenzisa amathuba akhe but ke akusenani. uMabasa based on igame yakhe yayizolo ngamnikeza 7.5. Umfana kumele ahamba yo improve lapho nalapho yebo. 7.5 out of 10. Unganginikeza wena ama player ratings wakho based on igame yezolo ungitshela ukuthi ahlahle ngokwakho. Ngibapha abadlali ubanikeza bapha ama rating, ungitshela ukuthi imapha abadlali engibanikeza ama rating abancane, ibapha abadlali engibanikeza ama rating amakhulu yebo. Ungangitshela kuma comments, ungakhohlwa usubscribe uVane Sports lo. Ngiyabonga abafethu for support yenu, ngiyabona ama subscribers ayakhulu yebo.